Hayi cha wazwa ngibuka wengane yazi phela manje usungifakela amahloni. Hayi. Umuntu omdala akabukwa kangaka. Ngempela wena ngani umbuka umuntu omdala kangaka. Akabukwa nje kangaka umuntu omdala. Hu. We Aunty, yabo njengoba mina ngikubuka ukuthi angifuna ukuqamba amanga mfana nami sengiyadideka ke manje. Mina sengiyadideka ngempela. Ngoba mina sengiyadideka ukuthi indaba pho wena ube nobuso obubodwa ngoba wathi ugogo wena una two face. Mina uthi ngina two face mina. Uqonda ukuthini ngalokho umethi mina ngino two face. Mina wonke ngino two face. Wathi ugogo wena una two face. Mina mfana nami we-Aunty bengilindele ukuthi wena unobuso obu-2 ngoba wathi ugogo wena una two face. Vele bakubizwa ngo two face. Mina bengithi wena unobuso mhlawumbe onjengokwasemuvini onobuso obu-2 ngoba bathi wena two face. Ngisho nini? Vele washo gogo naye nkathi efoni u-Aunty wathi wena engabufunani ke lo two face. Awu yena wengane engabe wangizondani yini ungamani uthatha umkhonto kayihlo ungibhokode ngawo. Kodwa gogo washo. Wazi wangizonda wengane. Wazi wangizonda wengane. Sala washo. Mina bengithi u-Aunty unobuso obu-2. Hayi kusho ukuthi impela inhloso yakho uthi ungikhathe nezwe lonke. Shuthi nje wena ufuna ukuthi ungikhathe nje nezwe lonke. Mina bese ngitshele nabangani bami ukuthi mfana wami u-Aunty wami unobuso obu-2. Mina bengibatshelile kodwa abangani bami. Hayi kulungile inkosi izongiphendulela. Kodwa washo. Wathi wena u-Aunty una two face. Angikaze ngiyibone inzondo engaka. Uhubhuza amanga ngami phambi kwami ngikhona. Washo. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.